Sanibingelela bafowethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Once again siyaqhubeka nendaba yethu ethi izwi nemimoya. Izwi nemimoya. For those who are meeting us for the first time, I am Stumalo all the way from Kantaba Diliga. Angihambi ngedwa kulolu hlelo noma kulesi sihloko. Ngihamba noJaca Jesu uzungeziwe. Inkosi ezungeziwe nation. Yes. It's very important balaleli ukuthi angikusho lokho ukuthi inhloso yethu singabantu abakholwa iBhayibheli kuphela. Amen. Sikhonza uNkulunkulu weBhayibheli. And then I've tried to do some researches ngikwenzela manje, but mina ngathola ukuthi the more I'm going out of the scriptures, I'm getting weaker. Kumoya. Okay. Then ngabona ukuthi amandla asekutheni asilela kulombhalo lo kuningi okubhaliwe kodwa lokho ngekho la siyakuziba. And then bese sikhuluma nezinye izinto esiyithola kwiministry uNkulunkulu asibeke kuyona. Asikusho asinyatheli ulwazi lamuntu. We are not going to be undermining anybody, but ipurpose yethu kulaba abantu uNkulunkulu asithume kubona siqonde kubona kulaba abantu who are struggling with issues abanye baba kade benganakile bengazi ukuthi babhekene nani until as i-feedback ebengiyithola kwabanye akade bethayo besingakwazi ke lokho ukuthi kanti umsebenzi emoya engcolile. Last week we ended up just touching emoya engcolile. Ngakhumbula ukuthi sikhulume ngemoya eqhamuka emlonyeni kaDraco, emoya eqhamuka emoyeni womprofeti wama yabona nemoya emoya ezingqanqa oyihlobo eyintathu and emoya ephuma kumademon. So sasakhuluma ukuthi that these demons, they are like a harp anjengendlu ekhipha uhlobo lwemimoya ethize. Yes, so today we want to go back to the book of Mark chapter 5. Mhlambe sinabesathatha nesikhathi asihlele Mark chapter 5 lapho umbulu amekhasi uqala ukufunda kuverse number 2. Lithi ke esephumile emkhunjini wahlangana naye masinyane umuntu ofika emathuneni cela sibambeleyo enomoya ongcolileyo. Ayihlale emathuneni kungasekho umuntu ongambopha nangagedana ukuba wayeseboshwe kaningi lawo sankosi nangamaketana kepha amaketana ayiqashulwe nguye lawo sankosi babephuliwe ungekho noyedwa wayenamandla ukumthambisa. Kodwa yena uleli sishela ukuthi le moya iyamenza umuntu angabheki onenatural way. Bese qashula amaketana nje kungasekho noyedwa umuntu ngokwenzeka. Number 1, imoya engcolile. So lento ukuthi imoya engcolile akusho ukuthi iweak. These are dirty spirit. Ngifuna ukusebenzisa leligama lizezwakala because umuzofuna ukuhlanganisa u-evil no dirty. These are two different spirits. Hamba nathi yabona lokhu uqhubeka nje uhamba nathi izoze ikusiza inkosi kulento yokuthi uhamba nathi. So imimoya engcolile, le moya engcolile i-violent according to chapter 5. And njengoba le moya ingcolile, number 2, these spirits are violent, anamandla angajwayelekile le moya, iqashula amaketanga. Number 3,
le moya imthatha imhlalisa in a desolate place, indawo emathuneni isikangeni. Yayibona? And uyayibona ukuthi le moya iyamhlukanisa nabantu. Sikhulumile ngendaba yokuthi imoya engcolile on the last episode ukuthi kaningi siyibonile ivela ngosisi bethu nangodadewethu ebakhipha emakhaya afudumele bamba bohlala estradini. Uyabona le moya operator manje ukuthi imoya efanayo nemoya operator endulo. Kubeka man of God. and inamandla kakhulu ukuthi imkhiphe nasemndenini. Thank you. Bakubona bonke abantu yomhlalisa la ifuna ukumowna imithi khona. Khona. Intando yakhe. Ogwadule endaweni eyomileyo emathuneni. Thank you. Jesus. That's number 5. Bese lithi ngesikhathi sonke ubusuku nemini wayesemathuneni nasezidabeni ememeza ezilimaza ngamanje. Wathi kuba mbone uJesu esekude wagijima wakhuleka kuye. Asibambe mfundisi nalethi. Ubusuku nemini ememeza yena personal ezilimaza ngamatshe. Ubani olimalayo? Uyabona imoya sekuvela la ekuthi khona umuntu uyakwazi ukuthi ekhola abe demonized. Ngoba uba demonized, it means you are influenced. Umbhali la uthi ezilimaza ngamatshe ayelinyazwa imoya, which means the actions izinto ayezenza. Ngafuna sigcina isizulu. Izinto ayezenza zazi qamuka kwi-influence yamademoni, yena kodwa azenze kuye against himself. Now sesiyakule ethi asingamthu, asingamshayi, asingamgcoshi umntwana obonakala ezilimaza noma edla izinto ezilimaza impilo yakhe. Kumele si understand ukuthi there is a spirit behind, unomoya ngemumva kweproblem ofuna ukugxoshwa. Ngoba yonke lento esiyixoxa siveza into ukuthi impande eziningi zama problems ziveza imoya yabasadila nomoya abangcolile. Yes, man of God. Jesu lithi wathi kuba ambona uJesu esekude wagijima wakhuleka kuye. Wayesememeza ngezwi elikhulu ethi nginamsebenzi muni nawe Jesu, Ndodana kaNkulunkulu ophezu konke. Ngifungisa uNkulunkulu ungangihluphi. Kunento ecala le moya yabazi nabantu bakaNkulunkulu. Thank you. Ayitshela umuntu angazange ayibize uJesu. Lithi wona wambona wagijima. Engaka rebuke, which means ayayazi presence. Le moya ayazi ukugcoba. They could sense ukuthi in our territory now kunenye vibe. Ukhona umoya ohelezayo now. Ushiye apostoli ifakazela lento ukuthi sisababona abantu bebanenkinga bese bethela ubaba ukuthi afike. Kwesikhathi ufike uyihlalele uselitiye masuphuma wenza umthandazo bese bebona baba bazawuthi ungazi ukuthi lezi zinto Zithonyiwe. Yes. sika nje sikwaba ukuthi sayigcina bathe sayiconfirm ke la ukuthi la uJesu wafika ngasho ukuthi kwaba ukufika kwakhe. Babucaca onkumbuza indaba engangayixoxa la ebandleni. Sometimes ago sama sala phakaBhikwa amasho epark lapha
kaBhili nase-crash akamnguni hey ngayichaza ngeke ngisho umuzi ngesiboko bayasazi abakhona safika khona kade simisa itende safaka itende sahamba sakulomuzi sawucela nje amanzi basipha amanzi amnandi amanzi abandayo sawajabulela sayihlalela sabonga saphuma sangathandaza lo ufire ngegama kaJesu siyabopha we didn't bopha anything we did not but sangena sahlala basipha amanzi saxoxa sazethula singobani sizomisa imvuselelo siyabamema emvuselelweni but the greatest challenge they had babe nenkinga yemoya ebashaya izibawise embhedeni ibakhiphe embhedeni balale phansi I pray ukuthi bazobona bakhumbule then they did not tell us ukuthi babhekene nani nathi we did not feel ukuthi bona babhekene nani angifuni ukuqamba manga but ngakusasa ibona abafike kithi bazothi bafundise saze sabonga naze nasikhulu emva koba denifikile ekhaya nahlala naphuza amanzi nabonga nathandaza seniphuma senihamba ebusuku silele sezwa ungqongqoza abantu emnyango omunye methu yavula kulomnyango ubona iqulu abantu abangazuthi ingane bathi sesiyahamba senilethe laba bantu la labantu bayasixosha ngikhomenta on this word and bababuza laba like nina ningobani nivela kwabantu baze bawusho ngisho umuzi ababethunywe kuwona okay why because ngifakazela le ethi ipresence kaJesu mefika emathuneni wengashumayeli wengathandazi wathi mebefika nje ngestep uma umkhumbi kwagijima umuntu wayekhwelwe imoya wazothi Jesu ndodana kaNkulunkulu ophakemeyo usihluphelani ngoba isikhathi sethu asikakafiki asho lutho yena bengakasho lutho qhubeka kancane ngoba wathi kuye uma kunomuntu moya ongcolile moya onjani ongcolile ubaba kulomuntu so ngoba umuntu is a best house umuntu is a best house for dirty spirits ungcola abantu abakwenzayo ngaphandle it's ama results omoya ebangela okumele lemoya ikhishwe ngeauthority esegameni likaJesu yes man of God wayesembuza ethi ubani igama lakho wathi kuye ngikuligiyona igama lami ukuba sibaningi hayi mfundisi imimoya inamagama sizoya mhlambe ku episode hayi lelandelayo mhlambe kule sizoya emoyeni amagama amagameni amaningi but sinawathinta manje njengoba siyixoxela yes but ikhona ilanga lesoxoxa khona ngamagama emimoya and sisho ukuthi enzani ngoba imimoya inamagama then this one athi suligiyoni ngoba sibaningi la thina kwaZulu Natal noma thina abantu benguni sinanto ekuthiwa amabutho yabona ngabe thola igiyoni laba ngoba sibaningi thina kunemoya ekhandwa ekuthiwa amabutho yabona
kunemoya ekuthiwa izizwe. It's a combination of spirits. Yes. Kunamafufunya. Those are spirits again. Anegama. Yonke le moya. Bese kuba khona imoya ethathwa njengohlobo oluthize. Lo isiko. Njengonomhoyi. Yabona? So ihlobo on personality. Yabona? It's a kind of a god or a goddess. Yeah, understand. So ngakho ke hamba nathi mzalwane wethu. Why nawe isihlobo othaye mina ngabe nomzalwane. Lungiphi? Hamba nathi kulolu hambo. We want to help you to understand. Ngoba enye yezinto babuthatha esiza umfundisi ongena kwinkonzo noma okwinkonzo ye deliverance emenzela umsebenzi wakhe ube lula uma ekwazi ukubona ukuthi inhloboni le ngoba kwesisikhathi yoshikila mfana kithi ujuluke kujekushintsha amasudi kube bazabathawuni ujulukiswa ukuthi igabe ngokuthi you do not know how to identify them. And isekusina ukuthi sengikakusho nempost uyakhuluma abantu bethi umfundisi onjalo obuzimo uJehova uJesu lobuzimo. Our teacher, the greatest teacher. Our master uJesu lobuza uningoba. So kwesinye isikhathi nabo osawethu laba bakwi-deliverance abathatha izinto njengoba sisezulu bengalaleli abantu bangabe offended. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nemoya uJesu lo uya-interact nemoya uyayibuza ngobani iyasho emvalo ukunika ini i-command. Thank you. So because at times mungekho sure ngokuthi izwi lenkosi lithini and then uzoba nenkinga uzohamba intimidatewa usawuliswa yibo bonke abantu abangekho ohambeni wena othuye kulo noma olungolwakho. Yeah, asisho futhi babujatha asisho le. It's not a matter of ukuthi zonke insuku noma wonke amademoni Jesu ayihlangana nawo wayewabuza kodwa lawa lolu hlobo uyalichaza yayibona uyafuna luzisho ukuthi lunhlobo and who are they yayibona and then nalo liyazazi ukuthi ngobani futhi akhona amademoni angazazi ukuthi nawo anganikwanga amagama anikeze umsebenzi. Yes, there are demons that do not have names. Ungazi ucabanga ukuthi wena awunayo authority. Ayibo sesiza abefundisi manje noma sesiza wonke umuntu. Yes. Because wawona uma kwakhiwe ilumba kwabizwa some spirits. Yabona? Uzothola ukuthi yilumbo elakhiwe but linemchantela yemimoya. So ayinagama. Ivele yakhomandwa okanye ikhulunyiwe out of the wickedness of the heart of a man. Because again, leli izwi elisho Jesu amazwi engawakhuluma kini angumoya nokuphila. Kanjalo nasezweni elibi noma ezweni lobumnyama. Kunezinto ezakhiwa abathakathi abazakha ngemlomo yabo. Yabona? And then uzoyithola nale ukuthi mebefuna ukuzenza lezi zinto at times bazile ukudla, at times bazile ucansi, at times bazile uhlobo lenyama njengenyama zengulube, inyama zonogwaja, kukhona inyama abayizila abangazidli. So kwesinye isikhathi bayizile yonke into eyinyama wakha ulaka uqoqa amandla ukuthi
mhlase ngikhuluma nalento ngikhulume nayo nginonya lokuthi bengingayithokozisi, bengingakudle ngisho into engiyithandayo, bengingayi ngisho kumngami ngenxa yokuthi ngifuna ukubona lo eguqile. So now when they release a command, this spirit, these things abayihlanganisile, ilwane, ikhumba, indle, zonke lezi zinto ezokungcola zifika lapha zinamandla, hayi amandla kaSathane nje, kodwa amandla awaqoqe kuye, ngoba umuntu yena qobo lwakhe unawo amandla kuye. So now we have to understand these things ukuthi kanjalo nathi mase simele sibhekane nesimo. Ingakho uJesu athi lolu hlobo lolu hlobo aliphumi ngaphandle kokuzila ukudla nanokukhuleka. So which means senzani ngalesi sikhathi sizila ukudla? Sinyanya lento, sikhuphula i-anger yethu, a holy anger within us, ukuthukuthela kwethu, sithukuthelele isimo. Uthi ngilambe nje ingenxa yokungasebenzi kwendodana yami. When I speak life, when I say go and get your job, uzwa i-fatigue, ne-discouragement, iqaqeka kuye, and my father has spoken. Ngoba umoya wami uyaphusha ukuthi akahambe, and nezinto ebeyivalile phambi kwakhe siyezwa izovuka definitely, because I'm dealing with the spirit that I know ukuthi siyini, senzani, ubani igama laso, what is the source of it. Mfundisi, uverse number 10 lithi wamcenga kakhulu ukuba angabamukisi kuleloso. Kwakukhona lapho ngasentabeni umhlambi omkhulu wezingulube esithabile. Bamnca bathi sithumele ezingulubeni ukuba singene kuzo. Ithiwa bavumela umoya abangcolileyo, baphuma bangena ezingulubeni. Umhlambi wakhulu kudela eweni, waphotheka olwandle ungathi izikulungwane ezimbili zamitha elwandle. Yes, well of God. La lento isithi umoya mncuthi ukuthi ungasisusi kulenoso. Ikwena again ilathi sikhuluma ukuthi imoya iyazazi ukuthi i-period yayo iyazi ukuthi la siyosuka uma sekwenze nje. Mhlampe ake sinike osabethu ukuthi uyaqaphela yini ukuthi kungenzeka ukuthi uyoqala umsebenzi wenkosi, uyoqala endaweni lapho khona ama-legions, asazi ukuthi futhi kumele asuke ngasiphi isikhathi. Uyayibona ukuthi i-authority egameni likaJesu sekumele wenze njani uyisebenze. The question uma ungakwazi uku-identify uthi uboni yomoya. Now uJesu uya-engage bakhulumisana, and uJesu uyayidirect imoya. Asizani udirector imimoya ukuthi ayihambe iyephi, which means we have authority yokuthi imimoya siyitshe ukuthi suka la uyephi. I have done it several times. And people will be thinking umuntu onganayo i-understanding yale nkonzo,
omunye azathi hayi kusho ukuthi kahle kahle bayathakatha kwabo. Yes. Because we take charge. Ukuthi hamba olungisa lento awuyonile. Yes. Angizukukudedela nje uhambe la. Kade umosha. That's why you will find us saying, khipha izinto ezifakile emzimbeni walo muntu. Ngoba amadimoni ayakwazi ukuthatha izinto azitshale. Ngiyazi ngizothi sesinehaba. Azitshale emzimbeni womuntu. Umuntu uyakwazi ukuvuka eqatshiwe. Umuntu mina I prayed for somebody owakhipha inaliti emnweni. Literally nickel. Okay. Angangidonse a crazy one. Abayazi abazalwane testimonial omzalwane. Wala into uzuma lo sisi. Lo wayethi onjabulo bayazi phela nibaboni la kuma camera. Wayehamba nenyoni. Yes. Wahamba nenyoni. Wawabala amasonto. Wababala abafundisi abagcotshiwe. uNkulunkulu ahamba ayakhona wakhonza emabandleni akhona ehlalele ideliverance. Ngempela bamthandazela. Nathi la samthandazela. Zangabaleki yona zancipha zakaphela. On that time ngidila naye wahamba inyanga eziningi. Testimony yakhe esixoxa ekhokha. Wavela uthi umoya ongcwele thatha inamba yakhe nihambe niye ekhaya ngoba the problem isource isegcekeni. Athatha umfundisi ngahamba noGazi sangena emotweni, we drove, we came to this house. This lady wawungazuthi akekho ngoba wayesho ukuthi wayesehlala evale amawindi namakhetini kwawungazuthi akho umuntu ngoba lezi nyoni beyihlala esihlahleni zicula ibanga umsindo zimphazamise. And then when we lay hands on her, I began to speak words of life phezu kwempilo yakhe. Ovela wagoba wahlanza amaqanda athosiwe. Literally fried eggs. Umehlangana nale video, she can testify again. Literally fried eggs. Phaka phansi amaqanda. Sisi ubuwadle nina amaqanda. Kodwa akaze ngidle amaqanda. Namhlanje izolo wayizolo angikaze ngidle qanda ethosiwe. And that day it was the end of her sorrow. Inyoni beyiphuma naye entuzu zizongena naye e5 Roses. Zihlale zihamba phambi kwemoto zindiza phezu kwemoto zifike emsebenzini zigibele esihlahleni zihlale. But now ngenxa yesikhathi sethu asingeneni mfundisi kulento ethi kulento ethi izilwane zingasetshenziswa ngemimoya noma abathakathi. Iqiniso lithi Kanjani mfundisi? izilwane njengoba sisakhuluma ngemvelo ukuthi yes futhi yakhuluma ayokhuluma mhlawumbe lesilwane esijwayelekile sisazwa ukusikhofa. Ayikho into engathi wakhona isikhofa akhe apho bashaya izandla. Imibona isikhofa into yokuqala ezomfikela ufike lokwesaba futhi ayekho umuntu ongenayo into ethi isikhofa inyonyane yokuthatha ngoba ngokwesintu nje life lekufaka ecushweni silabantu kusezikhona ngoba izilwane ezisetshenziswayo. Ake sibheke ngokwezwi lenkosi. Isambulu chapter 18. Reading from verse number 2. Ukuthi sisukela imvelo nje kaNkulunkulu
verse number 2 ufunda Example chapter 18 verse number 2 yamemeza ngezwi elinamandla yathi liwile iBhabhiloni elikhulu selibe yindawo yokuhlala amadimoni iBhabhiloni elikhulu selibe indawo yokuhlala amadimoni. Kade ikhuluma into ethi amadimoni ayazazi indawo zazo. Babylon has become a dwelling place okanye selibe indawo yokuhlala amadimoni, a demon's dwelling place. Yes, nendawo yokubopha bonke umoya abangcolileyo. nendawo yokwenzani yokubopha bonke iBabylon, the city of Babel, of Babylon, has now become a prison for the dirty spirits, which means kunendawo nendawo eyikwazi ukuhlala ngokwezwi lenkosi, indawo eyikwazi ukugcina lokhu uhlobo lamadimoni. Kunokudala noSperman la eSouth Africa, indawo ezaziwayo ukuthi indawo zokugcina amadimoni, isizinda samadimoni nobuthakathi. Kunemgede ekhona eyaziwayo ukuthi imgede ubuthakathi lobu excela khona. Uma ufuna ukwenza anything yobuthakathi yenzeka kalula kulo mgede kulezo indawo, because and amadimoni ayaba nendawo la comfortable khona, la agcinwa khona. Njengoba lithi izwi lenkosi liwile iBhabhiloni elikhulu selibe yindawo yokugcina amadimoni, yokuhlala amadimoni, nendawo yokubopha omoya abangcolileyo. Bayaboshwa kanti omoya. Ayingathi kuzoba mnandi la. Nendawo yokubopha zonke izinyoni ezingcolileyo nezizodekayo. Besakhuluma ngele inyoni ukuthi imvelo iyamlalela umuntu. Uzokhumbula lapha Genesis chapter 1, uNkulunkulu edala umuntu ngomfanekiso wakhe, omnikeza igunya lokuthi abuse phezu kwezilwane zonke, kwendalo yonke. Imvelo, inyoni, they can be evil, beautiful as they can be, ugly as they can be. They can be easily become a symbol of anything. Usike bawumpostula siyakule ethi uma imimoya ikwazi ukufaka ungena kumuntu imithi into ethi umuntu awuthatha umoya awufake enyonini awenzise inyoni ngokwemvelo engeyona leyo, ngoba inyoni ngokwemvelo ayifoni isitha somuntu. Thank you. Kukhona ivideo yami engithi akuhlushezi imvukuzane uhlishwa ayisikhova ngisibala impukane impethu. And some people khona aba right kabe, but athi nethina nemvukuzane is right and what. That is true, that is fine. Ngoba zonke lezi zinto engizibalayo ziyadingakala ngokwemvelo. Empini sizidalwa zikaNkulunkulu, zimvelo kaNkulunkulu, kodwa ziyasetshenziswa imimoya engcolileyo nabantu abangcolileyo njengokwemimoya ekubo. Bayakwazi ukusebenzisa impukane njengama agent, bayakwazi ukusebenzisa intuthwane as agents, bayakwazi ukuthumela inyoni enhle kodwa ibe yimbi. Mina angikade nginixoxele some years ago, I think it was 2002, and when I was dealing ebandleni la ngangikhona dealing with the agent of darkness, intombazane high rank with Satanism.
umuntu okwazi ukubiza igama likaJesu ngonixoxela ngelilanga okwazi ukucula abize igama likaJesu nasemthandazweni kungama affect ngiyoxoxa ngelanga ukuthi kwakwenze njani but angiqonde kule inyoni. When she has come to our ministry nganginegumbi lami lokuthandazela lebengena khona ngo9 ekuseni ngingaboni umuntu. I'll be worshiping, reading the word and praying until 12. It's 10, 11, 12 every single day. Wakuphunyulwa ngesonto. But 9 to 12 ngangaboni umuntu. I will just walk in, the secretary will deal with people and then you can see ubaba after 12. When the attack began, waqala wangena ku-jukebox where ku-jukebox owebox list nearby owakuvele kuvulwe umnyango wangemuva and then isound yakhona yayiqonda straight ihambe ngepassage ize in my closet. Then it was disturbing me so high, and then kwaseqhamuka lesi spero esazivele siqhamuke ngaphakathi e-office sindize and then kukhona indawo encane ephezulu esasingena kuyona and sasingiphaza yabona uma sifika mhlambe ngisafunda I'm just reading and uJolwane Yeah. ngazi la kwaThekwini kuthiwa spero uJolwane and then will come and move up and down and mikandiza lenyoni ethi ngicasuka ngalesikhathi ngicasuka no prayer. I would struggle, I would sit on the keyboard and sing and go to my computer, touch and do some work or read my books and then it would be end of me. And I was getting weaker and weaker because impilo yami ithi every morning ngisho umthandazo wami osuku asekuseni ngu 3 hours ngoba every evening ngangishama open air and I'll be doing some services every like 365 days in a year. I'll be ministering and I was going by myself and walking by myself. So and then abazalwane they knew, but inyoni eyayifika used to disturb me to the core until ngaze ngamthola ohlangene naye ngadila naye kwahamba inyoni. Ushuthi ke isilwane ziyathumela, ilwane zinendlela zokusetshenziswa, ziyasetshenziswa embusweni obumnyama futhi ziyasetshenziswa nasembusweni okukhanya. uElijah umprofeti ngesikhathi sendlala uNkulunkulu wathumela igwababa, kwakuyigwababa elambe limlandela isinku limlethele, limlandela inyama limlethele kabili ngosuku. So imimoya bazalwane bami musani ukuba ignorant nicashe ngegama likaJesu and ubeke ifuna ukuba ignorant emsebenzini yokuthakatha. Witchcraft is real, so God's craft is real. There's a witchcraft and God's craft. futhi ukufazela babangisho ithi lento besithi isilwane zethu imfene nje yalala ebusuku bakithi okwenzeka imfene inazo isikhathi sokuqhubisa abantu kodwa bayithatha abantu bayiguqule bayenze njani bayilalise emini ebusuku njani bakithi. Kodwa siyaqonda sonke ngokwemvelo imfene ayiyona into akusona isilwane sasebusuku. Isilwane sokuthi sibe active emini silale ebusuku, kodwa basiguqula abantu ukuthi sibe lento kanjani abangayifuni. Number bele sezele abangasifuni kwabanye abantu. Number 2, nalezi cameras ezikhona bese ngisendle emazima ngizama ukufeza ukuthi izilwane siyasetshenziswa badlale ngomuntu bethi bazomenzela amagundane azomlandela imali.
It's a proof. It's a proof ukuthi izilwane ziyakwazi ukurepresenta uhlobo olthize lemimoya. Angazi izophela nini indaba yethu kodwa kumele sifane ukuthi sikhuluma ngemimoya engcolile. Imimoya engcolile iyakwazi ukusetshenziswa ukwenza izinto ezinhle. Aba in charge kuyona. Manje isho ukuthi promote ubuthakathi. Simlethela i-reality yokuthi as exactly as the Spirit of God could send igwababa lambe lolanda inyama, as the Spirit of God could send inhlanzi in the New Testament. Inhlanzi iphethe uhlamvu lwemali emlonyeni. So other things can be done. Ngoba you can't tell me ukuthi no, Jesus just created it at the same time as he was speaking. He has dominion over the fish and the birds of the air. That day he decided ukuthi ngizothumela inhlanzi inohlamvu lemali and ngithumela umuntu ayohlangana nenhlanzi ephethe imali. So now ngizoya kuwena wena mhlobo wami, wena, because you are too afraid of izinto zikaNkulunkulu and uyashesha ukuhlanganisa izinto zikaNkulunkulu nobuthakathi. Enye into ukufazela baba le okusho ukuthi unalento ukuthi isitha asiqaphele bese ukuthi isitha it's always sibuka ukwenza kakhulu lapho lithi ukuthi igwababa la lithuyela ubaba uNkulunkulu. Yes, base bebona ngoba sazi ukuxoxa ukuthi nabathathi bafuthi. thank you. Kahle uyise wobuthakathi bonke uthi kuJesu kulotshini. Usho uyise wobuthakathi udonsa izwi, udonsela abantu umnikazi udonsela yena uqobo lwakhe uliswi uthi kulotshiwe. So now the most of the things oyibona zenzeka embusweni obumnyama izinto zakithi, izinto evela kuNkulunkulu wethu, and then abombuso obumnyama bayayigijimela. Kodwa ngenxa yesikhathi sethu sifuna ukuyibamba la until next episode next week. Sifuna ukuthandaza now. If you are struggling with these things, siyafuna ukukuphuthumisa mntakwethu. Khuleka nabazalwane. Sithini for further information. And what December I'm praying uNkulunkulu uthi ngoDecember bebeya amanye emaholidini sebe noma no 2 days we deliverance class. We'll announce it whereby we come together sizohlala ndawonye sikhombise igunya lakho, sikhombise ukuthi waphucwa kuphi amandla bese sibuyisela amandla akho endaweni yayo, and then your glory shall be restored. Man of God, sesivala ithi uJesu wathi esekhulumile nemoya bayixoshwa after sifundisiwe yonke into izoxoshwa. Lithi indoda yabuyela uqhubeni lwayo yasuka emathuneni yana ihlala khona ifisa ukuhamba noJesu, wathi uJesu ayahamba usikhombisa kwabantu ukuthi masihlale phakathi deliverance. Wayitrace lawe wabuthi mina ngabambekana uniwa ama-prayer point uthandaziswe ufundiswe noma usungekho esontweni ufuyenze nasekhaya usizakale wena usazi nabaseduze kwakho ubamandla abeswalunkulu ukuthi siwasebenza against sobonana ngesikhathi esizayo ayiphelele nendaba yakho. let us pray with you egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba ngiyathandaza Baba right now egama likaJesu Kristu ophilayo ogcotshiweyo njengamanje ithandazela longilalela olalwa imimoya engcolile emngcolisa emaphusheni
imfunza ukudla okungcolileyo ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Yamkela inkululeko yakho right now egama lika Jesu Kristu ophilayo. Wena ogoqene uhlangothi ngenxa yemoya engcolileyo ngegama lika Jesu manje ngiyakuhlambulula ngezwi engilikhuluma kuwena. Be cleansed elabasuya amathaya abayada ilabaya thamazuya adapia hasaya ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Be free in Jesus' mighty name. I speak life, I speak peace, I speak light in your life. From this day, your life will never be the same again. Call us. Before that, Zalu, vula mehlo akho, bona ukuthi from this day, uNkulunkulu wenzeni. uNkulunkulu uqalile wenza umsebenzi empilweni yakho. Wena okade uchamela umbheko njengamanje, see it from today. In the name of Jesus. Umdala esilungu bathi uyabhedwethe. Yes. Now, check. Because that spirit, a big humiliator, is gone right now. In the name of Jesus. Mvulis, you are feeling like ministering to somebody. Speak to that. Kamasuya. There is this family Shima Mata. Shita. Ifamily yonke ibhekene nemimoya. Even ishukudla phela akulungutho, even ishukulala phakathi kwaleli khaya kuyisifabi as yokuthandaza ubona kulelo khaya kuhlakazeka lo uhlobo lwemimoya okade kudla izinto zalekhaya, okade lithufa izinto zalekhaya, even njengoba sithola abantu kesiya as ukuthandaza le family. Into ezoyibona nansi, into ezobona ngathi kulo December anihlangani na ezifamily, but after this prayer kulo December nihlangene and angizukwazi ukuthi uqoqana kanjani, but ngibona isandla sikaNkulunkulu siqoqa lo mndeni suhlanganisa for the first time after 10 years. Umndeni ungahlangana Shama Atawa Sayata. Iyasuya. Ona ozofika egibele imoto lamaya, egibele imoto entsha because kanti uthandaza mpostoli uhlakazeke izinto ubefisa ukuya kodwa engazi ubanjweni, but isandla sikaNkulunkulu siyabaqoqa. This family changes bahlangana, but this December Jesu Kristu waseNazaretha. Like, follow, and share in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Like, follow, and share. Let me tell you, I promise a real God who works with real people and who works for real people. When your life will never be the same.